Ngiphinde ngibingelele bazalwane kwelihle igama lomfelo wethu uJesu Kristu. Inkosi ebusa kuze kube phakade ezobuya masinyane. Njengamanje silungiselela ukubuya kwayo. Izosihlangabeza lapha emoyeni kwi-second heaven. Bese thina siyaguqulwa. Moya engcwele asithathe. Sesiguquliwe. Imizimba yokomoya esiyoyimukela. I-transport yokusuka emhlabeni siye ezulwini. Ingakho singakhathazeki indaba zamabhanoyi nama-passport. Ingakho singakhathazeki izinto materials alilizwe. Bathe ngisafuna ukundiza nami ngisafuna ukuhamba amazwe nani izosha yonke lento bezalwane. Silungiselela ukubuya manje. And sizohamba sosuka ku planet Earth sihambe sekhaya ezulwini. Hey, what a moment. Kuyobe kumnandi bazalwane. Siyacela ke. Njoba sikhuluma kanjena siyalungisa ama preparations. Ungasali. uJesu Kristu inkosi uyabusa. Njengamanje kule audio bazalwane sizobuka ukuthi yini le engcolisa umuntu imenze angalungeli lokho kuhamba okuzoba kuhle kangaka. Njengokuthi nje kulelizwe uma kufanele kuye phesheya sekuyafika ku-airport umuntu akayiphethe passport. Bona igama lakho liya-check listini akekho kubantu abazogibela kule flight. So uyakwazi ukungena uzosala. Because amalungiselelo akawenzanga on time. Kusenesikhathi. So ke manje siyalungisa bazalwane. Khona izinto ezobenza ukuthi abantu basale. Ngenxa ukuthi abalungele abekho ready. Umyeni wayilindelwe izintombi ezishumi. Ezo5 ezinhlanu zayizi-ready, ezinhlanu zingekho ready ukuthi amafutha ayesephelile. Ngalesikhathi sekufuneka umyeni angene kujatshulwe laba abaqala phansi bayofuna amafutha. Benza ama preparations isikhathi strong. Wangena umyeni wavala uMatthew 25 lo. Wangena umyeni wavala. Bavaleleka ngaphandle laba abawu5 besathi basayolungiselela amafutha. So ke nje manje isikhathi sokulungisa bazalwa umyeni engakafiki. Akafiki umyeni. So abanye bazothuka uJesu eselihlitha ibandla selihamba bese bethi bayaqala bayalungisa then uzobe sekuvala umnyango. So ke sizobuka izinto ke eziphazamisa abantu ezobenza ukuthi basale ohlwithweni. Sizohlola lokho sifunda amavesi kule audio. Kule audio le. Ngokuka Mark chapter 7 soqala ukufunda kuverse 13. Izwi likaNkulunkulu nilenza libe yize ngesiko lenu enilivezileyo. Nokunye okuningi okunjalo niyakwenza. Sizoqhubeka nalamavesi. Uverse 13 lana uthi ithi inkosi uJesu ikhuluma nalabo eyikhuluma nabo ngaleso sikhathi. Yalotshwa lento lenkulumo uJesu ayikhulumile so that nathi izosifica ngoba ukwenza kwalabo bantu baleso sikhathi kuyafana nathi senza njengabo. So ke uJesu into ayilungisayo ayilungisa ngaleso sikhathi uyilungisa nakithi. So abantu banamasiko abo empilweni. Amasiko okuphila. Then bese kuba nemikhuba yabo yokuphila. Kube nemiso zabo zokuphila. So lezi zinto kubantu ngendlela uJesu akhuluma ngayo lana uthi izwi likaNkulunkulu nilenza libe yize ngesiko lenu enilivezileyo. So uNkulunkulu mayikhuluma abantu abamnaki abamthatha notice abathuki. Kodwa into abayiqaphelayo isiko labo. Ilimkhuba yabo. Ake sithathe nje senze isibonelo kulabo abakhonza amadlozi. Abahlabela amadlozi. Abanamadlozi. Ngoba nayo njalo lento wrong. Kuyisono kuyicala ukukhonza amadlozi.
enye into ezobambezela abantu uma ufunda incwadi kaDeuteronomy chapter 18 uqala ukufunda kuverse 9 ugcine lapha na ku14 kuverse 14. Laba bakhonza amadlozi yisiko labo lela abaphila ngalo. Athi umuntu manje abadala abaphansi bafuna ukuthi nokuthi phuthuma kwenza umsebenzi ngoba manje mawungenziwa kuzofa umuntu. Bakusaba kakhulu lokho. Uyabona umuntu ngisho engenayo imali aboleke. Mhlambe kushwelezwe uma ngabe amandla okuthenga inkomo engabi biko kuthengwa inkukhu kushele kuthiwa kuyashweleza kuchitha igazi. So ke uNkulunkulu mayithi lento isinengiso kuya abamnaka uNkulunkulu. Abamnaka uNkulunkulu. Indaba yenzayo banaka lokwamasiko. Bahamba abantu bathi boyombulitshe. Belimbozo obani nje. Abazalwane bagcina besaba ukukhuluma lezi zinto. Uyafika umuntu emsebenzini abasebenza nawo uphethe inyama ebafetha sidleni inyama nathi inyama adla umzalwane obusaba umphoxa lo muntu adla umzalwane udla inyama ehlatshelwe izithombe ehlatshelwa amademoni. Uzosala ohlwithweni. Uzosala ohlwithweni. Lo muntu uyangisiza lo muntu masenza ama report emsebenzini une information uyazazi izinto i report emihleleka kahle ngisubmit into right so manje angifuna ukumphoxa nani yabo ungamtshela ukuthi nje bayifaka lezi phandla njena mayificwa usuku lokufa efaka lezi phandla ungcolile ngeke amukeleke ezulwini uzohamba esihogweni oshana iziphandla lezi usebenza naye umtsheli and usizowamjoina nje sekumnandi. Nalo bhuti lo zenza usisi laphana ehamba impintshi izinqa laphana esenza intombazane umfana then enza yonke lento ayenzayo le awumtshethi wrong land iyanyanyisa uNkulunkulu isinengiso iyeke phenduka umtsheli ngoba usebenza naye uyamthanda ecolleague yakho uclassmate wakho uzosha kunzima lapha esogweni kuyabuhlungu. Izwi likaNkulunkulu nilenza libe yize ngenxa ngesiko lenu enilivezileyo. Nokunye okuningi okunjalo niyakwenza. uJesu akakubalanga lokho kunyekelana vele nje wasummarize wathi ngesiko. So ke akucabanga amaZulu namasiko awo, abaSuthu banamasiko awo, amaXhosa namasiko awo. Yabona? Amapedi, amaChina, Mandi, amaRussia, ama-Americans, ama-Australians, bonke abantu emhlabeni ngokwezizwe zabo banemkhuba yabo namasiko abo. But izwi likaNkulunkulu lishunya eliya umhlaba wonke abalinaka abantu. Lize linganakwa naye laba bathi bayakholwa. Basindisiwe. Yini enza ukuthi bangalinake yileli isiko elimisiwe eliveziweyo i-world system yokuthi yonke ingane efuneka ihambe yelapha na esizindeni sika Sathane samademoni lapha ekoleni kuyofundwa then mase kufundiwe kufuneka kuyosetshenzwa imisebenzi yamademoni kwakhiwe ubukhazikhazi namabhilidi la emhlabeni abantu babe busy ngento uNkulunkulu azoyibhubhisa ngomlilo. Yisiko lelo elimisiwe eliveziwe emhlabeni. Ithi inkosi uJesu nokunye okuningi akakubalanga uJesu. Na sekufuna ukuyicabangele nawe izinto ekhona ezingamasiko abantu emisiwe. Ikhaya nekhaya nesiko nomthetho wakhona olumisile. Then umndeni othile ukuthi thina njengabantu bakwaSibiya thina senza kanjeni izinto. Asifana nabantu bakwaKhuzwa, asifana nabantu bakwaGasa, asifana nabantu bakwaDladladla, asifana nabantu bakwaGugugu. Asifana nabantu bakwaSihlahla, asifana nabantu bakwaMhlabathi. Yonke lonto bazalwane bayayiqaphela abantu izinto zabo zemasiko abo. Into abangayifuni nje yizwi likaNkulunkulu. How? Uyazi kubhlunga kanjani ukuthi uzala ingane emva lokho bese iyakuphika.
uzala ingane ingabi nendaba nawe ngakunaka ngisho ukunaka kodwa yabanaka abanye abantu mabeqhamuka yabajabulela ibacabanga benzela izinto ezinhle wena nje uyizele lutho ayifuni lutho ngawo ibhlungu lonto bazalwane ilobu ubhlungu uNkulunkulu abuzwa njengamanje ithi ke inkosi uJesu ethunywe uNkulunkulu izwi likaNkulunkulu nilenza libe yize ngesiko lenu and kuningi futhi enikwenzayo ngakho nenze izwi likaNkulunkulu libe yize ningalinaki ningalishaya indiva so bonke labantu bazwisa uNkulunkulu ubhlungu bazwisa uNkulunkulu ubhlungu labantu nabazalwane manje batholakala belapho ngoba bafuna ukuphila kulabo bantu abenza lezi zinto nsuku zonke banabo emsebenzini banabo emabhizinisini banabo ekoleni abayili ukuyokhuza lento laphana hayi ungakuzama ukuphika mina ngiyayazi lento ngibuya khona ukhuluma nomuntu uyazi kahle ke mhlambe ngoba mhlambe abazali mhlambe banesho ngoba abaholi babo abafundisi babo mhlambe bathi bazibizwe phela abazazi lezi zinto abayi-experience mina ngiyayazi into engikhuluma ngayo ngibuya khona ekoleni ngibuya khona emsebenzini ngibuya khona etishari uNkulunkulu ungivula amehlo lapha ngayibona lezi zinto amanyalodwa laphana kungcolile ungamkhohlisa umfundisi wakho ubana kumfundisi wakho ehleli laphana wazi ukuthi nje uyakuthandazela uhambe emsebenzini kanti awuphili ubungcwele lapha emsebenzini uphila yonke incova dance yamanyala khuluma yonke ilanguage ekhulunywayo laphana ugqoka isinomu kanjani angeke uzuhlukanise ukuthi umntwana kaNkulunkulu ngendlela ukhuluma ngayo ngoba nalabo bathi bagqoka kahle impela bagqoka abesifazane bagqoka ingubo ezizinde bathwala emakhanda wayezwe imkhuba abayikhuluma wayezwe ikuzana i-vulgar language ephuma la emlonyeni wabo ngoba inhliziyo ayilungile ngiyakwazi lokho bazalwane manje siyalungisa manje kulungisela ukuhamba manje sibheka izinto ezongcolisa abantu noma engcolisa abantu ezobenza ukuthi bangabikho ready ohlithweni asiqhubeke lapha na verse 14 khona wabuye wabiza isixuku wathi kuso ngizweni nonke niqonde wabaqoqa abantu uJesu verse 15 alukho utho olungaphandle komuntu lungene kuye olungamngcolisa nansi uJesu into ayishoyo yabona nansi uJesu into ayishoyo alukho olungaphandle lungene umuntu olumngcolise so abantu abaningi bathi babamba ivangeli lokhu Jesu athi kungcolisa umuntu sizokufunda masehlana labavezi lokhu okungcolisa abantu Jesu akushilo athi kuyabangcolisa abantu bakushayize ngoba sebemisa isiko impilo labo lokuthi thina esontweni lethu siqoka kanjena thina esontweni lethu asidle ngolube thina esontweni lethu asikudla ukuthi yabona so yonke lonto uJesu ukhuluma ngayo ukuthi into engaphandle ayimngcolisi umuntu but abazalwane babhizi nama systems babhizi nekole njengoba ngikhuluma kanjena abanandaba nale message ngoba babamba ukuthi emasontweni abo bafundiswa izinto zangaphandle ezingabangcolisi ngokusho kaJesu kuleli vesi lokho kungaphakathi ngizokuveza abazalwane masiqhubeka nezinye incwadi lana ukuthi lokho okungaphakathi khona okubangcolisayo and kuyabathinta bakukho and abayihlambulula abanandaba nakho ngoba bafuna ukudedela lento yokuphumelela kwalelizwe abafuna ukuluza igama lokuthi bafundile bazifundiswa bahamba ngemonto ezinhle basebenza kahle abafuna ukulahlekelwa yilokho sembe ngamane babambe lokhu kwangaphandle bese beyikhohlisa bethi ivangeli uJesu usho kahle ukuthi yonke into engaphandle ayikho into engangena kumuntu imngcolise esuka ngaphandle so ke awukwazi ukuyigabisa uqhoshe ngendlela ogqoke ngayo ngaphandle yabo ngoba kahle hle vele kwaseqaleni umuntu wayinqunwe ehlela insimini yaseEden enenkazimulo kaNkuluNkulu so lezi ngubo lezithungwe abantu sebekhishiwe insimini yaseEden sebengaphandle uSathane sezenzela nje ngomqondo wakhe nokuhlakanipha kwakhe iyo ke lento engcoli elukhuzana corruption kaSathane engcolisa abantu ngomqondo kaSathane ofuneke sigezwe sihlanjululwe kuye sibuyele ezweni kaNkuluNkulu sibe ngcwele siqualify ukubuyela insimini yaseEden uAdam wayehlala enqunu nkosikazi wakhe
uNkulunkulu bathe mase bonile uAdam noEva, uNkulunkulu wabulala isilwane, wathatha isiphuku wababhincisa sona. Usho uNkulunkulu wayehluleka ukuthi abathungele ingubo lezi, abathungele indwangu lezi, abagqokise abesifazana abamboza amakhanda, yonke lento lena. Abantu sebemisa amasiko abo manje, angeze ukubasiza. UJesu uthini labazalwane? Uqoqa ixuku, uJesu uyabaqoqa, ufuna ukuthi nizwe kahle, niqonde. Izweni lento niqonde. Why? Because uJesu yababona bagcwele information wrong, bagcwele understanding wrong, bagcwele interpretation wrong. Makhulunywa ngobungcwele, umqondo wabo kude kulento eyubungcwele bangempela. Alukho utho olungaphandle komuntu lungene kuye olungamngcolisa. Kepha okuphumayo kuye yilokho okumngcolisayo umuntu. Okuphumayo kuye. Nanso naka amazwi, nayi imfundiso kaJesu bazalwane. Yabona? Nansi imfundiso kaJesu. Okuphuma kumuntu, yabona? Kuze kuphume kumuntu kungene kanjani? Kungena ngakho ukufunda lokho, kungena ngakho ukukhuluma, ukufundisana, kufundiswana emakhaya, amasiko empilo, imikhuba yendawo, ukuthi endaweni kwenziwa ukuthi, yabona? Kuhlala kuhlatshwe kwenza umsebenzi, kwenzelwe ubani umsebenzi, iqoqa abantu babe khona, kuya celebratewa 21st birthday, ama celebrations, ama birthdays. Hayi, lezi zinto abantu bayayiqaphela. Christmas, June 16, bayayiqaphela lezi zinto. Mother's Day ngizomsurprise, ngimenzela ukuthi bayayiqaphela abantu lezi zinto. Bayayiqaphela abantu lezi zinto. So konke lokufundisana, lonke lolu lwazi lingena ngaphakathi umuntu, luxoshe imithetho, luxoshe izwi likaNkulunkulu kumuntu. Then mase yikhipha lezi muntu eseyikhuluma happy birthday, ngifisela ukuthi zonke lezi zinto lezi abantu abazenzayo. Ngiyakumema, nginomsebenzi, nginomcimbi, sobe sikhuphula umama kwenziwa lokho yana. Yonke lento bazalwane iphuma ngaphakathi, bafundisene nabantu. Yabangcolisa. Right. Verse 16. Uma ekhona onezindlebe zokuzwa makezwe. Yabona ngendlela uJesu akhuluma ngayo lana. Kuyakhomba ukuthi lento is serious. Uyagcizelela. Uthi makukhona umuntu owilling ukuzwa, ayiqonde lento, akezwe. Zwana, lalela. Abantu abadala sikhula thina mabe kukhuza entweni ethile, abazohahle ukuthi izoba ingozi, wena osuhlanya ngayo ngoba awuyiboni ingozi yayo, uyingane, uyayithanda lento, usungene kuyo. Abantu abadala bethi sidonsa ngendlebe, akukhipha isigonogono lesi sila ngaphakathi, uzwe kahle, ulalele kahle. Uzofa. Uthi uJesu ke onendlebe zokuzwa makezwe. Verse 17. Kuthe esengene endlini evela esixukwini, abafundi bakhe bambuza ngalowo mfanekiso. Wayesethi kubo, kanti nani ningaba ngaqondiyo na? Hawu, wamangaza uJesu lokuthi hawu, abantu engihlala nabo engikhuluma nabo siyakhonza, sifundiswa kaNkulunkulu, sithandaze yonke into isikhathi sethu sispenda sikhuluma ngezwi kaNkulunkulu. Naba ba-understand i-challenge inkosi uJesu ayibhekene nayo le, esibhekene nayo nathi njengencebo zakhe manje. Masikhuluma amazwi kaJesu. Yabona? Masithi school education is demonic, is satanic, is of the devil. Bonke abantu abasupport, abasekelele into ye-school education bazoya esihogweni. Ngisho labazalwane ba-understand. Naba ba-understand. Yabona? Aba-understand. Uthi uJesu nani understand? Nani understand? Aniqondini ukuthi konke okungaphandle okungena kumuntu kungemngcolise na? Verse 19. Kukuba akungeni enhlizweni yakhe, kodwa kungena esiswini kuphumele ngaphandle. Kuhlambulula ukudla konke. Right. Abazalwane bayazondana. Sizolifunda ivesi elikhuluma ngalokho. Abazalwane bayahlukana, ba-divided. Sizolifunda ivesi elikhuluma ngalokho. Imisebenzi yenyama. Yabona? Abazalwane abathandani.
abazalwane abakhulumani kahle, abazalwane abamukelani, ngoba mawuthi uyaqhamuka nje indlela ogqoke ngayo usegrejectile umzalwane. Umntwana kaNkulunkulu akakwazi nesizathu ukuthi ugqoke kanjena yindaba na. Akakubuze, akafuna akayimise nokukubuza. Ngoba yena uyibona egqoke kahle ekuhlula wena. Then akufica uyidlela inyama yakho yengulube. Hayi uzalo usumubi ke ususathane wena ngoba yena akayidla ingulube. Ngoba akayidla ingulube. Nalodla ingulube naye bazalana anofunda amaRoma chapter 14. Lento issue yezinto zangaphandle ukudla ukuqoka nani. uRomans chapter 14 ufunde kahle. Wabhala uMphostoli Paul wabaxwayisa abazalwane. Thandanani nimukelane. Yabona? Khona babeqhosha bethi mina ngikholwa kangcono mina nje angidli inyama evuse inkanuko. Ngidlela imfino nje phela. Yabona? Beqhosha. Then bese bakhona uthi mina ngiyakholwa mina ngiyakholwa kudla konke edala uNkulunkulu ngidla yonke into nje ngikhululekile. Yayikhona le division. Uthi uMphostoli Paul ungadli inyama edla imfino kuphela uyithumisela uNkulunkulu. Myeke kanjalo umthande. Nalona odla konke wena odla imfino kuphela uma udla konke uthumisa uNkulunkulu myeke akwenzayo inceka uNkulunkulu leni kwenzela uNkulunkulu. After all wena ubani ukuthi uhlulela inceka uNkulunkulu? Ngoba sonke sohlulelwa ngesikwenzeleyo. Bazalwane, lento yokujajana ngezinto athi uJesu njengamanje azimngcolisi umuntu. Please bazalwane, asiyeke zizosisalisa ohlwithweni. Akuqala nje manje ucabanga ukuthi bapha abazalwane ngabathanda ngabamukeli. Khona abazalwane abasindiswe bazalwane befaka ama-tattoo ngoba kade besiphila ezweni bengazi. Bebengazi ngempela. Bamvumile amaJuda Jesu bathethelwe lezona. Abanayo imali yokukhipha ama-tattoo. Awusamukele ubana ke faka i-tattoo. Omunye ufaka igolide angazi lafawo ngamaleni nokuthi azinhlobo enjani igolide izinyo legolide. Ngiyayicabangela nje ngenze isibonelo khona uzozwa kahle. Mhlambe walifanga ngo10,000 rand. Manje usesindisiwe manje and usedele konke walelizwe akasenayo imali yokukhipha leli zinyo leli. Lihleli lapha. Yabona? Unothando lumzalwane wenza intando kaNkulunkulu uyamshisekela uJesu uyakholwa but uyaqhamuka na umukelo banakho ubona izinyo legolide. Aqhamuka umzalwane ngoba nakho engathwele lapha ekhanda lo wesifazane yabona wena isiko lakho lasebandleni lakho lithi thwala then lo akathwele lona then uyaqhamuka umzalwane nenwele zakhe awusamukeli. Omunye ufaka isigqoko sakhe salezinwele lezi ezingamayikiki lezi ekhandwayo lezi kanti isigqoko yabona mhlawumbe inwele zakhe ngaphansi kwalesigqoko lesi asizinhle awusamukeli. Bazalwane uthe uJesu nginishiya nomyalo ukuthi nithandane. Ukungathandani kuzosisalisa ohlwithweni. Yabona ukucwasana sisindisiwe kuzosisalisa ohlwithweni. Inzondo namagqubu nokuhlebana kuzosisalisa ohlwithweni. I-arrogance umuntu akhukhumale ayibone engcono abone special kunabanye uzosala ohlwithweni. Ngoba lezi zinto iphuma ngaphakathi kumuntu. La izihlala lapha enhlizweni. Nalona ke wenza lezi zinto esengibalileke naye ke athi umoya engcwele ekhuluma naye ukuthi khumula lezi inwele zakho lezoyifaka ekhanda lezokakhiwa. Then adaze inkani umuntu aqhosha adaze inkani naye kuzosala ohlwithweni. Ngoba ungcono umuntu owenza into ngoba engazi kodwa umoya engcwele basekhulumile then nabazalwane hayi abazalwane abakhuluma ngoba bejaja ngaphandle ngokolwazi lwabo kodwa ngampela abathunywa umoya engcwele ukuthi kusiza lo mzalwane adaze enkani umuntu uyosala ohlwithweni. Izo zonke izinto lezi zizosalisa abantu ohlwithweni. Ukwenza into ngenkani ngoba uthi uyayala. Yabona? Khona umuntu ngampela uinnocent wenza into ngoba engazi uinnocent uright yena akana nkinga akayibona into wrong. Bese bakhona umuntu into ayenzele enkanini. Usala ohlwithweni. Nje ukuthi mhlawumbe unayo imali ukuthi ungayocima le tattoo unayo imali. Uyazi ukuthi unayo imali futhi ungahamba. Kodwa usuyekele enkanini ukuthi sengilayo bani ukuze ngoba baloku bengibuka. Uma wenze njalo bazalwana awunakho ukulunga ngaphakathi. Inhliziyo yakho ayihlambulukile. Umuntu olithuba okufunde amaHubo chapter 15 uqala ukufunda kuverse 1. Yabona? Ugcine kuverse 5 vele ichapter yonke leyo.
unjani umuntu omukele kungena endlini kaJehova ahlale noJehova? Uyaphendula lapho umbhalo weHubo. So inhliziyo yakhe ayihlambulukile. Ayihlambulukile inhliziyo yakho monzi njalo. Izinto uzenzele enkanini ngoba uthi uyalabantu, uyabalaya. No, ku wrong lokho. Uzojabula ubani uba nakho ukhulume yena uzocabanga ukuthi uzojabula. Ayibo. Right. Kuhlambulula ukudla konke. uJesu mayikhuluma kanjena ethi ayikho into umuntu engena ngomlomo emngcolise, kusho ukuthi uJesu uyahlambulula konke ukudla. So ke ungaphinde ke manje ke ucwasa umzalwane ukuthi udle ini akadli ini, wena udla ini ungadli ini, ikhohlwe nje lonto. uJesu isifundiso sakhe kuhlambulule konke ukudla. Jesu mayefika ukuhlambulula konke ukudla. Lokhu lapha kuLeviticus eTestament elidala ku first 5 books of uMoses la eshala khona uIsrael umthetho. Kwakunesizathu ukuthi kubekwe leyo mthetho ukuthi lokudla kungcolile, lokhu kungcolile. Kunesizathu bazalwane. Angikho kuleso sifundiso ke ukuba kuleso sifundiso bengizochaza ukuthi iziphi lezo zizathu. So uJesu manje ufika lana uyagoqa yonke into uthi konke lenkulumo kuhlambulula ukudla konke. Sasaliswa ke lezo zinto ke bazalwane. Yethi umuntu mayesefundile sesifundiswa mayetshelwa udokotela osebenzela uSathane, odokotela bonke basebenzela uSathane. Then utshelwa udokotela ukuthi wena blood type wakho ubani, so ungakudla ukudla ukuthi bayakuzila lokho kudla lokho. Uthi uPaul umbhale eTimotheo wathi insuku zokugcina abantu bazothi ukudla kungadli uNkulunkulu akudalileyo. Yiyo lento leni. Bayayilalela imfundiso zamadimoni ngoba bafuna ubuhle, bafuna ukuphila enyameni. Kodwa abafuni izwi likaNkulunkulu balenzize. uJesu usho njalo eMateyu verse 13 lapha. Izwi likaNkulunkulu balenzize ngenxa yamasiko impilo abo. Lento yokufunda nodokotela isiko impilo labantu elibekiwe. Umthola umuntu eyithanda inyama akasayidli inyama. Umthola ukuthi umuntu uyayithanda inkukhu akasayidli inkukhu, uyayithanda inyama yenkomo akasayidli inkomo, uyayithanda inyama yengulube akasayidli inyama yengulube. Odokotela bamtshela ukuthi ungakudla ufish nani. Babathakatha ukudla lezi igange lezi ezifundile. Izigange lezi ososayensi abafaka ama chemicals ekudleni bakuthakathe bakujova kuseyimbewu. Kuthi iqamba kuyaqhuma lapha bakujova bakuthela imithi nani baza bakujove futhi sebekufaka lapha bethi bakupreserve bakujove, then bese bekudayisela abantu. Emva lokho bese behlola igazi lakho ukuthi hayi igazi lakho liyashayisana lokudla lokho. Baqamba amanga ilo poison abafake lokudla lokho. Kodwa yethu abazalwane bahlonipha abantu ngalezo zinto. Izwi likaNkulunkulu balishaya indiva. Uthi uJesu momthanda umzalwane wakho ungasho kanjani ukuthi hamba ke inkosi ikubusise ube right. Uzoba right kanjani lo muntu engadlile? Uzoba right kanjani lo muntu engagqokile? Uzoba right kanjani lo muntu idingo basic needs of life engenawo kodwa wena unawo, wena ukwazi ukumnikeza lokho ngoba then ngoba unalomoya wasezweni selfishness. Uthi uyamthanda umzalwane, wena ulaludlile ulalusuthu uzuchitha ukudla kodwa lo muntu lona uyastrugglisha ngendlela ematsayo. Mathi uJesu nidayise enakho nabela abampofu. Bekufuneke laba abanakho okuningi cicima bayihlupha ukufuna ukuthi obani abampofu abangadlile babanikeze ukudla. Asikese bancamela ukuthi abantu bakuthatha ukudla bakufaka emgqonyeni bakulahle. Bancamela lokho abantu unokuthi bapha abantu abahluphekile. Hayi bazalwane, yonke yabona izodlala ivideo yasezulwini. Ikamera isuke ikuthatha nje yasezulwini. Uyozibona wenza yonke lento. And uNkulunkulu akuvezela abantu ebekuzobasiza lokudla nalezi impahla lezo yilahlayo ebezobasiza abantu. Kuyalungiswa manje bazalwane, kuhlanjulula ibandla. Izinto lezi engakusalisa ohlwithweni. Abaningi abangazinaki. Verse 20. Wayesethi okuphumayo kumuntu yilokho okumngcolisayo umuntu. Ngokuba ngaphakathi enhlizweni yabantu kuphuma imicabango emibi, nobufebe, nokweba. Ukweba lokhu uthi dokotela uthi emsebenzini kade ugula usayini leave
usayina leave yokuthi uyagula kanti uqamba amanga yokwenza izinto zakhe eprivate engahlangane nomsebenzi. Then ulove emsebenzini emva kwalokho uhambe uyobhula umlilo ukuthi kade ulovile uqhamusa uphethe incwadi kadokotela uthi uqamba amanga. Secondly, awufuni ukuthi imali yakhe ithathwe laphana ngoba phela awusebenzile, so kufuneka imali yakhe ilokhuzi iphazamiseke. Awufuni imali yakhe iphazamiseke, so wenza hola imali ongayideserve ngesikhathi le mali okufuneka abantu uyisebenzela ngaso. Wena ubunza izinto zakhe engahlangana lo msebenzi, uphula isivumelwano somqashi, uqamba amanga, then usuntshontshe nemali yakhe futhi uzohola imali engafanele ongayideserve. Uyabona ukuthi ikwenzelani lemfundo yakho? Izinto lezi engaphakathi enhlizweni ngoba ufundisiwe zona lobu buqili. U1 Corinthians chapter 3 uthi uNkulunkulu uyazi ukuthi ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo uNkulunkulu uyobamba ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo ebuqilini babo. Lapha ekoleni kufundisa ubuqili. Fundisa ubuqili nje. Umuntu abe yiqini ngisho sekholwe sindisiwe abe yiqili nje. Abe nama strategies, abe craft nje umuntu. Uyabona ukuthi izokwenzela lento ukuthi ufundele isifundiso. Nalokho kusebenza kwakho uthi professional. Nokweba, nokubulala, nokuphinga, nokufisa. Hey lento yokuphinga bazalwane. Ngisasebenza nami kuyo le system kaSathane. Ngiqashe uhulumeni. Kusambe sokwenza ama courses for 2 weeks. Sishiya amakhaya ethu namakhozazi ethu abaye bashiya amadoda abo. Uyafika lapho umuntu useyaqonywa maye umuntu wesilisa useyaqoma umuntu. Ufaka iring njalo umuntu uyambona usehliswe wenyuka nendodo uyajola manje lana. Uyaphinga. Sifundiswa. Siyabuya siyahleka laphana. Omunye sasigibela ibhano isiye eKenya. Uyajola manje lapha eKenya, uyajola ohlenyuka nomuntu wesifazana lapha bayajola bayathandana and sasibuye sisondelane naye ngoba nami ngangisebenza lapha. Umndeni wakho uyamhlangabeza manje airport lapha elokuzeni airport apha eJoburg. Uyamhlangabeza umndeni wakhe omuhle, umndeni wakhe right kanjani nezingane zakhe nonkosikazi wakhe bayahagana. Yababhlungu inhliziyo yami. Awubuke lo muntu kade sefeba leni. Uthi weeks nje usehlolo kuyibamba. Sake sahamba saye ePort Elizabeth, then omunye umuntu osifazana usisi nje ushadile ufaka iring usiyajola uyahlenyuka. Mangizwe ukuthi uyakholwa usindisiwe. Hayi bo bazalwane. Izinto ezikhona lezi ziyenzeka. Izokukhosta lemfundo yakho. Le career yakho izokukhosta, le profession yakho izokulahlisela ngokuphila okuphakade. Hambe ukufaka esogweni. Ibandla lahlanjululwa manje. Right. Nokufisa, that is covetousness. Covetousness. Bayafisa abazalwane. Bagcwele ukufisa. Onke lento ivula enhlizweni ifakwe esikoleni, ifakwe emsebenzini. Bazalwane ngeke ngikhulume ngani uyayazi lento. And ungazama ukuthi uyangiphikisa ngoba mina ngiyayazi ngibuya kuyona. Ngine experience yayo. Akuneliso laphana kuyafiswa ba up and down abantu bayehla bayenyuka babhize bakhohle uNkulunkulu bakhohle izwi kaNkulunkulu balenzize ngani ngenxa yesiko impilo labo lana lokuphumelela la emhlabeni lokuphila kahle la emhlabeni nokushinga nenkohliso amanga nje bese ngishilo nje ukuthi uqamba amanga uthi kade ugula awuyisebenzisa medical aid then bese bekhona aba-advisor nami bake bangi-advise abanye ngisasebenza ngoba ngihamba ngefaith angisebenzisa medical aid iminyaka bethi hayi manje ungakwazi ukuthenga izinto ezithile ungene laphana esitolo esithile uthenge ukhokhe nge-medical aid yakho uyisebenzise phela ubani bona manje awuguli kanti eyani medical aid yokuthenga ama-cosmetics yokuthenga ama-product athile yokuthenga amakhekhe yokuthenga lekozana ingubo bazalwane zehlambululeni lobu buqili lamanga lenkohliso lokhu kweba lokhu kuphinga kuvela ngaphakathi enhlizweni yisona izinto lezi uJesu athi zingcolisa abantu so ke ngeke ukwazi ukuphila ubungcwele usephakathi kwabo uJesu akashonga ukuthi azizame ukuthi asihlale phakathi kwabo singcwelise uthe uJesu asiphume ngoba yena isikhathi eqala nje uhambo nathi sisindisa usikhiphile but insindiso thina siyithola corrupt
ingaseyona le emiso uJesu nabapostoli ncwadi nezenzo. Sekuyinsindiso ehlanganisa neBabylonian system. Ifika ithi insindiso isiyiBabylonian system. That is why ama missionaries eRoman Catholic bathi mabelethe ivangeli bambe beshumela laba kuthiwa ama missionaries. Izinto zintatha babefika nazo. Babefika beshumela inkolo yobuKristu. Eceleni babeka isibhedlela noma iklinik. Eceleni babeka isikole. Zintathu izinto. Indle yesonto, iklinik ngapha, isikole ngapha. That is Babylonian system. Inkolo yobusathane leyo. So thina sithola insindiso isicorrupt already. But uJesu senzela umusa nje manje bazantu sibuyele kwinsindiso gelekeqe yombuso kaNkuluNkulu eyamiswa inkosi uJesu yobungcwele yokuhlukanisela uNkulunkulu. Niyashunyelwa abapostoli abaze bebulawela yona. Usabukufa nawe, usabubulawa abantu nawe. Usabuphoxeka, usabukuzondwa. Oh maye kuwe. Ngoba siyeze isikhoko mawusaba lokho. Yabona? Siyeze isoko. Asinamahloni isikhoko ngawe. Sizokumukela ngenkulu intokozo sizokushisa. Ngoba uzusikhipha busy ngawe. Usinikeza umsebenzi uthi sishise wena. Right. Nokungabi nanhloni, yabona? Abanhlanje abantu abasanama amahloni, yabona? Abasanama amahloni abantu. Sebeyenza nje imikhuba abantu. Njoba babuka lezi zinto kuma television, kuma social network, kuma social media, yabona? Sebeyenza nje imikhuba abantu. Abasenamahloni, asebenamahloni. Ingane ziyabambana nje phambi kwabantu abadala, ziqabuzane, zigonane, zijolane phambi kwabantu abadala, ayisenamahloni. Into ekade isabisa kanjani? Sebeyagqoka nje abantu besifazane nje, bagqoka abantu besifazane. Yabona, gqoka nje umuntu besifazane umzimba ongafanele uvele, ingxenye ethile umzimba engafanele ivele. Abasenamahloni abantu. Abanamahloni. Kuningi nawe sicabangele nje. Akhulume nje umuntu avela ehla ngaphezulu nje umuntu avela ehla ngaphezulu. Akhulume into hawu nawe noma ukholo. Kuyalungiswa bazalwane kuhlanjulula ibandla. Izinto lezi ezokusalisa ekuboneni kwenkosi yethu uJesu. Right. Neso elibi iselibi. Neso elibi. Usehamba ngemonto ethile. Usethola iposition ethile, uthola ipost ethile. Ingane yakhe isifunde esikoleni esithile. Use ukuthi inkosi yami yazi ukuthi umuntu wenkosi akakunaki ngisho ukunaka. Akasakwazi ngisho usibingelela kuba nakho phela usephasile usewudokotela usethola umsebenzi. Umqambela amango sami bengekho nje ubabiko lapho. Iso linjani libi. Hey awubuka ukuthi umbuzo wakhe muhle kanjani. Ubani ulimile, hey kubhlaza ukudla kwakhe, hey okwama kukho right, yabo iso libi. Handi mbothi ugqoke kanjani? Webakithi. Seze saningi izinto evela ngaphakathi inhlizweni yomuntu ezibangcolisanga ngisho bekholwa besindisiwe ngoba baphatha abantu abangakholwa bazenza lezi zinto lezi. Nabo sebeyazenza manje. Iselibi ngisho phakathi endlini yokholo. Ubani usondele nomfundisi, ubani ukhonza umfundisi, mina umfundisi anginakile nje na libiso. Lazela libiso. Nokuhlambalaza. Nokuzidla. Nobuwula. Zonke lezo zinto ezimbi zivela ngaphakathi zimngcolise umuntu. Bazalwane seyihlambulula manje. Uma ufunda amaGalatia chapter 5 i-product le ye-school education, i-product le ye-wealth system. Uyathanda noma uthandi mawuphakathi kule system yokuphumelela kule lizwe lezi zinto ziyakuthinta uJesu ade ibala. One way or the other. Ndlela athile ziyakuthinta. Do not deny that fact. Uliphika lelo qiniso lelo uyibulala wena, umbulali, you are the killer of yourself. Because awufuni ukusizakala. Kanti uma admit nje ukuthi no lezi zinto ziyangithinta lezi zinto. And ziyangithinta ngempela zikhona lapha na kwe system. Ngiyaqhosha nginomona ngikhukhumela bona.
Ngiyakwazi ukugibela imoto enhle bazalwane, ukugibela imoto enhle new from the box, ugibele uzwe sikwembathe spirit sokuthi ya bazongibona obani ngihamba ngemoto enjani. Ngisho wehla isikhiye sakho usukhipha isikhiye sakhe emotweni, lo moya weli spirit sikhona, it is there. Enkathi ikhandwa lemonto kwaphefumunyelelwa kuyo uthi izongcolisa abantu baqhotsha abanye. Ikona lento bazalwane. Yazi le spirit sikubamba ngisho imoto ingeyona yakho, umuntu ekubolekile imoto yakhe uthi uma uhamba ngayo uzwe siyangibamba le spirit. Bazalwane, into efakwa usathane lena kule system. Kwabase Galatia chapter 5 verse 19 sehle sishone ezansi. Kepha imisebenzi yenyama isobala engukuthi ubufebe, nokungcola namanyala, nokukhonza izithombe, nokuthakatha, nobutha, nokulwa, nomona, nokuthukuthela. Hey, amakholwa nomona yathukuthelelana. Nobutha, nokuthakatha, nobutha, nokulwa. Bayalwa abantu, ngisho sebesindisiwe. Bayalwa, balwa ngamazwi, bashane emapulpiti, uyayazi lento leyo. Yabona, babe nama group. Khona igroup ehamba nomfundisi, khona igroup ehamba nani the church board, nekomiti, khona igroup ehamba nobaba umfundisi, khona igroup ehamba nomama umfundisi, abazalwane ba divide ifamily. Purposely. Kube khona abasayida nomama, kube khona abasayida nobaba, bayawudivide umndeni. Hayi mina ngimthanda umfundisi, mina ngimthanda umama umfundisi. Angithanda ingane kamama umfundisi. Hayi ubani unegroup ethile, ubani sathe negroup ethile phakathi endlini yokukhonza, phakathi ebugolweni. Bayalwa. Khona igroup yabantu abafundile, khona igroup ebandleni kaKristu, in the body of Christ. Khona amabandla okuthiwa lawa wayefundiswa. Uhlobo lomuntu emakhono ngalibona. Bese bakhona amabandla okuthiwa hayi laba abahlupheka abengenalutho abangayilutho. That's division. Nokuthukuthelana, nokubanga, nokwalana, nokwahlukana, that's division. Ufunde kahle ngesingisi uzoyizwa kahle lamagama. But divided manje abazalwane in the body of Christ. Abathule njalo. Laba abangazathi bona bayahlupheka banalutho bayakhuluma against labana abanezinto ezinkulu ezicebe ezinhle, material things. Nalaba abacebile nabo bayakhuluma. Babagxeka laba bathi kholwani uNkulunkulu uzonibusisa. Into ongayazi nje bazalwane, imisebenzi yenyama lena ngeke uzuyifihle, iyabonakala. Uyayazi nawe niyayibona ngabazalwane, bayibona abantu abangakholwa kini nithi niyakholwa. Yizo zonke uJesu lezi zinto athi ingcolisa umuntu. Yizo zonke izinto ezowenza ukuthi abantu bangahambi nenkosi uJesu ohlwithweni. Bazosala kwi transport ye rapture. I transport izosithatha isisezulwini. Bazosala kwi flight uNkulunkulu asibekele nayo yohlwitho, rapture. Because abalungela abekho ready. Right, no verse 21, nomhawu nokudakwa. Recently bazalwane in later days indaba okudakwa isingene ngisho emakholweni. Ngiyamangala nje uma ngilongithola ama report abantu bexoxa kuthiwa hey ubani bethi ukutshwala pho ngesikhathi eshumayela usindisiwe, umfundisi usindisiwe, uyaphuza utshwala uyadakwa. And kunama verse manje abayithethelela ngawo abayijustify ngawo bawavule ngoba phela balifundile eBhayibheli kodwa abaliqonda alambuliwe kubo. Bayithethelele bayisupport basekela amanyala abo baselungcola kwabo ngani ngamavesi. Bese bewuthatha lo moya bawuchithele kubazalwana abathi abantu asebekhathe lokudakwa lapha phandle ezweni bathi bazofuna uNkulunkulu, bafuna impilo ehlukile, bafuna iqiniso, bafica labantu abangabaholi bayadakwa la ngaphakathi. Yini lebadakisayo bazalwane, ilizwe leli lomqondo bawuthathe lapha na ekoleni, bawuthathe lapha ema universities, bawuthathe lapha emsebenzini, system yalelizwe babanjwe lo moya wezwe. Bafuna injabulo ngendlela yale system yalezoba bakhuliswe ekoleni kuthiwa uzojabula, uzofunda uphumelele, ujabule mase uphumelele. So manje bayefuna ukuyifila lento bese bethi kuyabhora endlini kaNkulunkulu. Bese beqala bephuza amawayini non-alcoholic. Then from there bese beqala bephuza lawa alcoholic percentage encane. Then bese bengena etshwaleni. Bese bevula ivesi uthi hayi lithi iBhayibheli phuza ungadakwa.
njengoba limnandi wena uyaliphuza uthi qhaba iglass noma ithotho uphuze emva lokhu ushaya iglass emva lokhu uqede ibhodlela emva lokhu usuyisidaka udakiwe and mase udakiwe lana manje igazi liyashisa usufuna umuntu wesifazane noma ufuna umuntu wesilisa uyalala then wenza ucansi kuphuma isisu lapha emva lokhu ucommittee ilokuzana iabortion uyokhoshula lesi sisu emva lokhu uyabuya uzoma epulpit uyashumayela wenzani umthetho wakho yini lento yenzayo uyaphhi njengoba wenza lento nje uyezulwini abenze njalo abayizulwini bayesihogweni phenduka ithuba lisekhona cela uJesu akuthethelele uhlambulule vuma ukuthi lento yesikole yiye yakufaka lo moya yayigxisha leyo moya manje iyayiphusha manje lento iyaphuma ngoba nawe ufuna ukuyibona manje kade ulindile indaba yempumelelo right nokudakwa nokuxokozela ukuxokozela umsindo ungabi nakuthula bayaxokozela abantu baxokozela ngaphakathi umuntu eyedwa kuyaxokozela kulomsindo uyazi ukuthi awunakho ukuthula kuyaxokozela kuyaphithizela nje ngaphathi enhlizweni yakho kuyaphithizela la engqondweni yakho yabona usuzwe wadla nezinto ukuthiwa ama energizer enikeza umdladla oba manje uhlezi ukukhathele because unezinto eziningi la empilweni yakho kuyaxokozela lokuxokozela kuzokuphumela ngaphandle yini yofamily kuphumela ngaphandle ebandleni kubazalwane kuphumela ngaphandle emphakathini lapha emsebenzini ubusenza nje kuyaxokozela kunomsindo kuyaxokozela ngisho ukukholwa kwakho nje ubayithi uJesu uyakubuka ukukholwa kwakho yebo usindisiwe kodwa ukukholwa kwakho kuyaxokozela uJesu uzuxokoxoko la ngaphakathi kuwe you are not ready for Jesus coming ezohlwitha ibandla zihlambulule mawuzwa le message phenduka njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunje abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu abenza okunje nabayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu siyahlanjulula abazalwane kwabase Ephesians chapter 5 from verse 3 kepha ubufebe nakho konke ukungcola noma isangabe greed makungaphathwa nangegama phakathi kwenu njengokuba kufanele abangcwele abazalwane bagcwele igreediness they are greedy bayafisa bayafuna izinto bayahuba isikhathi noNkulunkulu asisekho isikhathi nemndeni yabo asisekho even umuntu isikhathi naye yena uqobo lwakhe nje ukuthi ake lungisa impilo yakhe ake ihlele abe organized akasenaso isikhathi abanye ubona ngekamero lakhe ukuthi lo muntu disorganized kangakanani anazi isikhathi sokuthi ahlele umbhede wakhe la alala kuwo akanazi isikhathi sokuhlela indlu yakhe akanazi isikhathi sokuhlela iwardrobe yakhe akanaso nje isikhathi yena uqobo lwakhe izinto ezithinta yena personally akanazi isikhathi why igreediness ingqondo yakhe iyaxokozela njengoba sifunda amaGalatia uyaphithizela iup and down then uyagabadula ufuna lokhana ujiyana kuyabangwa abazalwane kuyabangwa kubangwa amasonto kubangwa izikhundla emasontweni kubangwa izikhundla emsebenzini kubangwa izikhundla ezikoleni yabona kuyabangwa nje bazalwane kuyabangwa kubangwa udumo kubangwa ukuthi ubani ofuneka aziwe kangcono ukuthi ungcono unamandla upowerful kuyabangwa nje kuyakhompyuthwa nendlela okushunyelwa ngayo uyabona kuyabangwa kubangwa abazalwane ukuthi lo wami lona abazona abantu bami laba abazona bami laba kuyabangwa yonke indaba yegreediness leni kubangwa ama property njoba nowaqala lesonto usiyahamba nje manje hayi lesonto kufanele sale nathi kuyabangwa kubangwa imizi kubangwa amakhaya ukuthi ubani masefile into zakhe izothathwa ubani greed uma lezi zinto uphakathi kwazo zihlambulule emzalwane
makungaphathwa nangegama phakathi kwenu njengoba kufanele abazalwane. Nehlazo nokubheda, silly jokes, cause jokes. Umzalwane obhedayo ukuthi uyabheda nje, hayi ubani uyayiphuphela nje, uyayibheda, uyabheda wena. Hawu umzalwane obhedayo. Umzalwane obhedayo ukuthi uyisibhedi somzalwane. Lithini iBhayibheli lana? Ngisho emsebenzini la usebenza khona uma ufuna khona bayakwazi ukuthi ubani uyabheda. Abanye bathanda lento yani yama comedians osomahlaya. Hamba umuntu obhedela abantu bahleka abantu, enza imali umzalwane. Lithini iBhayibheli? Ofunda ngesingisi lamavesi lawo. Nokulawula, abantu bayathanda ukulawula njengoba besebenza nje abafuna ukuvela. Isystem yalelizwe ithi kukhona igender equality. So uNkulunkulu uthe owesifazana akathobele indoda yakhe, abesifazana bangaphansi kwabantu besilisa. But kuyabangwa ngoba umuntu usefundile ufuna ukuvela ukuthi I can do it nami njengomuntu wesifazane. Kade sasibukela phansi abantu besifazane, umqondo kaSathane wezwe isihogo lowo wamadimoni. Mfundiso yamadimoni, imfundo yamadimoni ekufaka leyo moya lowo. Ihlukana imndeni abazalwane isindisiwe ngoba umfazi akasakwazi ukuthobela indoda. Nendoda ayikwazi ukuveza uthando la ekhaya ngoba nje hlene isilwane, hlene ibhubesi. Ngoba liphethe amadoda lize liqhoshe ithi ngiphethe amadoda lapha, ngiphethe iqoqo zamadoda. Khona into ethi ixosololo ngaphakathi kena mase bambe i-meeting lapha kwi-conference room. Sebezwa ngaye enefana luwethu engowesifazane, amadoda ezwa ngawe bese yabathuma into namba ukwenza ukuthi umuntu wesifazane. I-disorder leyo into kaSathane, i-order kaNkulunkulu, kuqala uNkulunkulu then kuzindoda, kuzumfazi, kuzabantwana. Order kaNkulunkulu leyo. Ngenxa ukuthi abantu ba-greedy bafisa izinto zalelizwe. Nokulawula, they want to control. Bayafunda bathola amajazi ngoba befuna ukuthi bathola ama-position angcono. Bawalwela lama-position lawo. Bayathakathana kulama-position lawo. Ubani akafe ukuze ithathwe yimina le position. Ngoba ufuna ukulawula. And ufuna ukuthi abonakala ngomuza ahlala kuwo, abona le monto ehamba ngayo, abona ngempahla ayigqokayo, namawasha awagqokayo, yabona into yakhe nje yonke inegama eliphezulu. Yabona? Bese abantu bemhlonipha ngenxa yalokho. Kuhlanjululwa ibandla manje uzosala mawunake lezi zinto ezasemhlabeni zinomqondo nokungcola nokonakala kaSathane. Ziyakungcolisa ngoba isuka lapha enhlizweni nje inkosi yethu uJesu shilo kuMark chapter 7. Okuyizinto ezingafanele, kepha kunalokho makube ngukubonga. Verse 5. Ngokuba yazini lokhu nikuqonde ukuthi akukho sifebe noma ongcolileyo noma onesangabe, greediness, ongokhonza izithombe, onefa embusweni kaKristu nokaNkulunkulu. Uma umbandakanyeka, uthinteka, usolakala, uyisuspect kulezi zinto ukuthi ziyakuthinta nazo zikuwe zinamathele, hlala phansi ngamanje uyihlole, wenza introspection, uyihlole wena, uyihlambulule. Lithi iBhayibheli bonke abanethemba enjalo bayihlambulula impela. Uma uthinteka kulezi zinto ngisho ukuthi uyodwa, akekho. Uthi umpostoli Paul inceke kaNkulunkulu ethunywe uNkulunkulu ithi akekho noma onesangabe ongokhonza izithombe onefa embusweni kaKristu nokaNkulunkulu. Awunasabelo, awunalifa embusweni kaKristu nokaNkulunkulu uma uthinteka kulezi zinto. So ke leswa uNkulunkulu engithumile ukuthi ke ngisho ukuthi siyayihlambulula manje singabazalwane, siyayingcelisa. Abanye abazalwane bazalwe emakhaya right, are very disciplined, afundisayo, afundisekile, aqotho. Bonakala mase befika lapha ekoleni. Bonakala mase befika lapha emsebenzini. Yabona? Omunye umuntu enhliziyo right, enomoya right. But izinto abhekana nazo lapha emsebenzini zamshintsha. Yabona? Uma uthi ungumzalwane uzwa le message lena akwehlo lahle impilo yakhe ngempela. Ukhumbula ukuthi wawunjani.
awukhumbule teenage age usemncane lapha uyi teenager ukuthi wawunjani umoya wakho wawunjani ukhula wawuthanda abantu uhlonipha unentobeko wena lwasebenza usufundile hey usathana wakufaka i-character yakhe ngale mfundo yakho wathola umsebenzi uhlezi ukhala lapha uhlukumezeka wagcina ufika lapho uthi kodwa ngizokudlala abantu ngoba nakho ngithula ngoba ngilungile washintsha i-character yakho vele ngeke uzulunge ngeke uhlale ne-character kaKristu lapha ebona ngoba lento ye-system bazalwana isihogo sisemhlabeni upractice kuyesogweni i-rehearsal yabona abantu abaculayo makuthiwa baya-rehearsa ababayi kwi-competition kodwa basa-rehearsa basa-practice then i-rehearsal uya-rehearsa uyilungiselela ukuyesihogweni ngale system yalelizwe so-ke kodwa ithuba lisekhona uJesu akuthethelele uma uphenduka uhlabeke enhlizweni inkosi yomusa isibusise bazalwane lokho ebenginakho ukuthi iziphi izinto ezizosingcolisa zisivimbele ukuthi singalungeli uhlwitho siyabonga inkosi yomusa isibusise egameni likaJesu Kristu inkosi yethu amen bye